Ngiyanibingelela nonke ngiphinde nginamukele futhi. Namuhla angizukuba mude kakhulu, ngizophendula umbuzo wokuchaza isizinda somdlalo ubhuku lwamanqe kanye nendikimba yomdlalo ubhuku lwamanqe. Uma sikhuluma ngesizinda, sikhuluma ngendawo. Indawo umdlalo owenzeka kuyona, ngaba indawo yasemakhaya noma kube indawo yasemadolobheni. Sikhulume ngesikhathi umdlalo owenzeka kusona, ngaba isikhathi samandulo noma kube isikhathi samanje. Sikhulume ngesimo senhlalo. Isimo senhlalo sibheka indlela abalingiswa abahlalisene ngayo noma abaphilisana ngayo. Isizinda-ke leso. Okay, sibheka indawo. Siqala ngendawo. Lo mdlalo ubhuku lwamanqe wenzeka endaweni yasedolobheni. Sibona ngokuvezela ukuthi uNkululeko uhlala eGoli, eMandleni section. Siphinde sibone ukuthi indawo yasemadolobheni ngoba uThamsanqa uma ezwa umzimba wakhe undikindiki ushesha aphuthumele kudokotela. Kufakazela ukuthi indawo yasemadolobheni le ngoba emakhaya kuvamile ukuthi noma ushawa ikhanda elincane sowuphuthumela kudokotela. Sibheke inkathi. Lo mdlalo ubhuku lwamanqe wenzeka enkathini yamanje ngoba uNkululeko ukwazile ukuthi athole umngani wakhe uMaqoma ukuthi amenzele isithombe somshado kanye nesitifiketi somshado mbumbulu esizokhomba ukuthi yena uNkululeko kanye noPhindisiwe babeshadile. Bakwazi nokuthi bafake umfundisi Sokhela kuleso sithombe leso. Ufakazela inkathi ukuthi eyamanje lapho ubugebengu sobundlondlo bale khona. Okay. Kulo mdlalo kusetshenziswa ucingo kakhulu ukuze abalingiswa bakwazi ukuthi baxhumane. Lokho kufakazela inkathi ukuthi eyamanje lapho izinkundla zokuxhumana sezibhebhetheke khona. Ngoba enkathini yamandulo uma wawufuna ukuxhumana nomuntu, kwakufanele ukuthi umthumele incwadi noma uhambe ibanga elide noma lingalifishane ukuze ukwazi ukuthi umbone. Kodwa enkathini yamanje uma ufuna ukuxhumana nomuntu vele uphakamise ucingo ngendlela boPhindisiwe benza ngayo, basebenzisa ucingo kakhulu. Lokho kufakazela ukuthi inkathi eyamanje. Okunye okufakazela ukuthi inkathi yamanje sibona ngokuthi uPhindisiwe asebenze ebhange eForum. Ngesikhathi samandulo, ngesikhathi sobandlululo, abantu abansundu bebanganikezwanga ithuba lokuthi basebenze imisebenzi esezingeni eliphakeme njengokusebenza ebhange uphathe izimali. Kodwa manje uPhindisiwe usebenza ebhange lapho izimo angithi zihambe ziyaguquka isikhathi masiloko sihamba. Lokho kufakazela ukuthi isikhathi esamanje ngoba nakho noPhindisiwe simthola ukuthi usebenza ebhange eForum. Ngiyathemba ukuthi kezwakala. Siqhubeke sibheke isimo senhlalo, indlela abalingiswa abahlalisene ngayo. uPhindisiwe nabasekhweni lakhe babehlalisane ngokuthula ngoba uMamhlongo kanye noyise kaThamsanqa babemkhonzile umakoti wabo uPhindisiwe. Futhi kwamathonsi bebaphila ngomthandazo, bokungabantu abalikhonzile inkonzo noma isonto ngoba yize sebathola ukuthi uNkululeko uyabasongela. Uyise kaThamsanqa nonina kaThamsanqa bathatha isinqumo sokuthi abahlale phansi bakhulekele uThamsanqa kanye noPhindisiwe. Okunye kufakazela ukuthi abantu abebayithanda kakhulu inkonzo, indlela abahlelisane ngayo le, ukuthi sithole ukuthi uPhindisiwe kanye nomyeni wakhe uThamsanqa njalo ngoLwesine bekade beya enkonzweni yabashadikazi. Isimo senhlalo, abantu abathanda ukukhonza nokukholwa. Siqhubekele phambili. Yize bebahlalisane ngokuthula, izimfihlo bezikhona kulo mndeni ngoba uMakhangela, unina kaPhindisiwe kanye naye uNkululeko bebagone imfihlo yokuthi naye uPhindisiwe bekade bagone imfihlo yokuthi uPhindisiwe unezinye izingane azishiye ekhaya, uThembelani nokwethembeka. Bafihlele unina kaThamsanqa noyise kaThamsanqa leyo mfihle leyo. Isimo senhlalo. Manje ngiyaqhubeka ngizochaza isizinda, ngiyaxolisa indikimba yomdlalo. That was the second question. Indikimba umongo wendaba, umqondo jikelele wendaba kulo mdlalo ubhuku lwamanqe. Indikimba ubugebengu obuhleliwe.
ngoba indaba yonke ikhuluma ngobugebengu benziwa nguNkululeko kanye noPhindisiwe ngenxa yokuthanda imali. Indikimba yalo mdlalo uBhuku Lwamanqe ubugebengu obuhleliwe, ingoba uNkululeko, uPhindisiwe kanye nabangani bakaNkululeko oSekela, oMaqoma bahlelile ukuthi bazobanga ibhange inkunzi. Ubugebengu babo bebabuhlelile kangangokuthi baze bathatha isinqumo sokuthi uPhindisiwe uzongena ebhange ekhonjwe ngesibhamu, akhonjwe nguyena uNkululeko, ukuze kuzobonakala ngathi uPhindisiwe waphoqeleka ukuba abangenise kuphi ebhange. Ngakho-ke indikimba yalo mdlalo, umongo walo mdlalo ubugebengu obuhleliwe. Ngiyathemba ukuthi-ke umbuzo wakho ngiwuphendulile. Alright, and then that's it for today. Please don't forget to like, to comment, and to subscribe to my channel. Thank you.